ngalolu hlobo osifakele yona ekseni kanti uvuse ngeculo lomntwana omkhulu uMagogo. Siyakuthokozela kakhulu lokho okwenzekile. Ngibingelela umhlonishwa umeya esekhona phakathi kwethu baba uMshengu. Ngibingelele usihlalo wekhokasi ukhona phakathi kwethu. Ukhansela weward nalapha ekhaya ubaba uMzimela ukhansela wa 16 Dunankulu kwaBeni. Umfundisi Khumalo president ukhona phakathi kwethu. Ubaba uNdaba Duna engiyibonayo nenduna zonke ikhona. Ngiyabingelela bakithi mhlambe ngenza engazazi kahle kodwa Nkosi yami ngiyongixolela induna zonke ikhona amakomiti induna akhona sihlalo ngiyakubona sihlalo walapha eNondweni usihlalo wezenkolo lapha eNquthu baba uJobe ngiyambona Mabhalana osomabhizinisi abancane ngiyambona balapha eNquthu ngiyambona. Ngibingelele obaba omama osisi obhuti ama-officials omkhandlu onke holo babukala. Ngiyabingelela lonke lapha endlini ngokwezihlalo zenu nengazaziyo. DJ ngiya-recognize ke ngokusemthethweni zonke ngithi nje uKristu inkosi ekseni. uKristu inkosi. uKristu inkosi nalapha eNondweni. Nosonkontraki ngiyabingelela njalo abazothula. Ngicela ke ungachithi isikhathi. Thatha leli thuba ngicele uDJ afa ingoma yesonto asukume uPresident Khumalo ezoza lapha ngaphambili azosivulela umhlangano wethu kumthandazo. Kungaba ke umthandazo kanti futhi ngasivulela nje izwi asijahe ndawo semsebenzini. Mntu Mhlangano Nkosi yamakhosi baba basibizele kuwo konke ke lokhu baba sicela egameni lakho babe namandla wothe baba ezwini lakho kungenzeki kubantu kodwa kuwe kuyenzeka moya ingcwele kaThixo. Siyabonga uNkulunkulu wethu sibonga lethuba baba osinikelwa negameni lakho babe namandla. Siyabonga kakhulu baba uPresident Khumalo ukuba asivulele kumthandazo kuthiwa sikenze lutho ngaphandle kwakhe. Kumele sixaxa yena bekunye nathi uze konke sikwenzayo bese ngikuhamba ngohlelo njengoba ke kuzohamba ngohlelo ukuze kube sekugcineni. Ngaphandle kokuchitha isikhathi DJ uzomshayela ingoma ngicela induna ize ngapha ngaphambili induna ubaba uNdaba azodlulisa amazwi okusemukela lapha endaweni yenkosi. Umhayisi inkosi yesizwe siyakhuleka ingekho phakathi kwethu. Ngiyacela induna yesizwe izosipha amazwi okusemukela. DJ uyavuma ubaba uPhelele owuyena namhlanje oqeqeshelwe ngibingelela ngokuhlola baba uShaya ngibingelele ikhansela lethu lewodi ubaba uSimelana bese ngibingelela ubaba wethu imeya Shabalala neni nazonke ikhona ngibingelela kunye nabo bonke abakhona ngaphakathi ngaphakathi kwaleli holo namuhla. Okwami ukubonga sheme uma unginika lethuba njengenduna yenkosi ukuthi ngemukele nginike imvume yokuthi ngikhululeke abambethe amabhantshi bakhiphe bawubeke phansi
nisebenze nikhululekile endaweni yenkosi ubaba uMphayisi. Amazwi ami lawo ushabalala ngoba maye khona lapha phakathi kwethu kubekhona siphethe okuhle engathi ilawo kamazwi khululekani nenkosi nethemba lokuthi iyeza ngoba noNkulunkulu nangukhona ukuthi bona amazwi amaningi kuhlele ibonga kakhulu. Sibonge abuyisongo uba usemukele sezizwa ke sisekhaya ngisho amakhansela akho phakathi kwethu sinokhansela wala ewadini ukhansela uSimelane akutsho eduze kakhansela uSimelane sinokhansela uMnguni olapha kwaWard 16 Zimane umgcini mafa ekhokhasi eIFP la eNquthu iphatha kahle inkece zethu Mzimane eduze kwakhe sinosihlalo ekhokhasi eIFP eNquthu sihlalo ukhansela uGN Buthelezi kwamaphisi wala ngaphesheya koVuyezi Mamshele ngapha maneno inokhansela uDlamini khansela uDlamini former star wesizwe seNquthu wabamba iqhaza elikhulu ke nje ekhanseleni o-elder lama khansela kuthiwa o-elder aseneminyakanyana ngamathemu engamakhansela malandela ngale kunokhansela uZungu omunye u-elder futhi naye futhi usenamahlandla eyikhansela wakwaba na umeya futhi waba na udeputy mayor use-chairperson kodwa akaze abe uspeaker nje engikwaziyo lokho siyabonga Gqabeni sinenkosi yesizwe salapha endaweni yaseNondweni yoshaya komahlungule uThuzuma kuyali Nkosi yesizwe Mayisi siyathobeka ukuba kube khona phakathi kwethu inkosi ibuye ikhansela futhi lapha emkhandleni wakithi eNquthu sithokoza kakhulu Nkosi yesizwe ukuba kunye nathi siphinde lapha ngaphakathi kwethu sibe nobaba uKhumalo ubaba uKhumalo president ubekade sivulela ngomthandazo Ntungwa siphinde phakathi kwethu sibe nobaba uZungu wabeli ositalo osemabhizinisi lapha eNquthu aphinde abe undunankulu lapha enkosini kwabeni siyathokoza ukukhona bakho phakathi kwethu amandla elela manzini ngiyafisa ukubingelela umhlonishwa usomlomo womkhandlu siphathele uhlelo lanamhlanje esaphumile phandle ushare khuleke kakhulu enkosini yesizwe sakwaHlatshwayo inkosi yethu lapha eNondweni Mphayisi ngiyakhuleka enkosini undunankulu wenkosi uManzini naye saphumile nezinduna zonke zenkosi zethuliwe unduna uNdaba obekade esemukele uhlalo wekhokhasi iIFP eNquthu ukhansela uButhelezi uSotswebhu wamakhansela eIFP eNquthu ukhansela uNdlovu umhlonishwa ukhansela waleli ward esikolo ukhansela uSimelane nami ke njengoba ngingawasenondweni ikhansela lami incwadi engivula ngayibheka isuke isayinwe uSimelane ukuthi ngumeya akusho ukuthi ngiyiphethe ngifike ngiphathwe nami mangifika la enondweni ngilalela ukhansela futhi angizenzeli izinto la ewadini lakhe ngiyaxhumana naye ama-concert ezokwenzeka
noma ngumsiza ngixhumene naye. Abahlonishwa bonke amakhansela bethuliwe ngendlela ehlelekileyo. Mzimela, khansela uKhoza nokhansela uHadebe nokhansela Dlamini. Ngiyabingelela abahlonishwa. Ngiyafisa uba sengibingelele uNdunankulu njengoNdunankulu weNkosi uManzini esaphumile. Ngibingelele nje futhi njengohlala wosomabhizinisi endaweni yakithi eNquthu Manzini. Ehamba-ke nonobhala wakhe udadewethu uZimedumo Buthelezi naye khona la ngaphakathi ngiyambingelela. Ngiyafisa-ke ubingelela uMntungwa umfundisi osivulele ngokukhuleko. Sithokoza kakhulu Ntungwa ngoba thina wethu umsebenzi ukuthuthukisa umphakathi. Okwenu ukuba nishumayele indaba ezinhle kaNkulunkulu. Bashumayezwe abantu bangakithi eNondweni ukuthi balunge. Siyakufisa lokho, siyakubonga futhi lokho ukuthi nikhona njengabefundisi noBaba uJobe. Ngiyambingelela uBaba uJobe uhlalo wabefundisi eNquthu, aphinde futhi abefundisi baseNquthu bamthuma eMzinyathi ukuthi futhi akabe khona kubafundisi bonke baseMzinyathi lapho khona. Ngiyabingelela. Ngifisa ukubingelela umqondisi uBaba uNkala bezosethulela inhloso la ama-official omkhandlu. Ngiyangikhathazeka ama-official omkhandlu Nkala. Ngiyakusho lokhu ukuthi angifisi ukuthi ethezela emsebenzini bese bamaningi ngaphandle. Nginotisile nje ukuthi isikhathi ethula ama-official omkhandlu khona bengekho la ngaphakathi. Onyathi bese bephumile, onoxolo bese bephumile, kodwa bekhona la ngaphakathi. Kanti lama-official omkhandlu abekhona wonke ngesikhathi ethulo. Ngiyawabingelela-ke onke holo kuwe Nkala lapha. Ngifisa ubingelela uconsultant, uyena engimbonile kodwa uNkala uthe no-contractor ukhona. Ngiyambingelela no-contractor. Ngibingelele bonke abahlonishwayo endaweni yakithi eNondweni ngokweyikhundla zabo abahlonishwa ngazo. Ngizwile ukuthi khona oyihlalo, ngibabonile nami ngiyababingelela oyihlalo abahlukahlukeneke ngokwemisebenzi yabo. Phela maningi amakomiti akhona wamaziko, khona wama-branch, khona awamabandla, khona inhlobo nje ngehlobo. Bahlonipha bonke abantu abahlonishwa endaweni yakithi eNondweni. Ngiyababingelela. Ngibingelela ama-ward committee bese ngobingelela wonke umphakathi osisi nobhuti, abafowethu nodadewethu, omama nobaba. Ngikhathazekile-ke kodwa mhlonishwa khansela, funa ngikusho njoba adesho la uSpeaker waphinde washo nohlalo we-MPEC ukuthi ngwala eNondweni ngokuzalwa la eNondweni. Ngivamile ukusho lokho nami mangila ukuthi ngikhulele la, ngafunda nje ezikoleni ezimbili zala eNondweni. Noma abanye sebekusebenzisa kabi lokho, bakusebenzise-ke MPEC chair khona sebekusebenzisa kabi lokho. Mase bengihlasela bangihlasela ngakho ukuthi ngihlale ngisho ukuthi ngizalwa la, ngifunde la, ngiganwe la, bese bekusebenzisa kabi ukungihlasela. But ngomuntu usezwakujwayela ukuhlaselwa ayikho inkinga. Ingani uJesu Kristu wayisindisa abantu baphilisa, kodwa wathinyiselwa ngamathe, wafakwa imqhele, wafakwa esikhulu isiphambano, wabhokoza izandla, waze wabhotshozwa ney'nyawo. Bengubani-ke mina uma umsindisi
babenza njena kuye abantu. So sikujwayeleke ngeke ngiyeke ngoba kusuke ngikhuluma kuyiqiniso. Nalokho ubukusho kuyiqiniso ukuthi ngizalo la ngikhulela la eNondweni. Ngafunda izikole eziwuthusha, ngafunda eThaka, ngafundela Ngazela. Angizange ngifunde nalapho eNondweni cha. Zaba mbili nje izikole ngafunda kuzo. Ngaqala lezansi eMagugugwini ngafatshwana. Kuleya ndawo enhle. Kunehall esiyakhile. Ukuthi umhlangano mawungahlanganisa eNondweni yonke. Kuwo abantu benkosi nje lapha phezulu bakwazi ukwenyukela khona. Ikhona yakho yithi. Angithi manje abantu basuke besijaje ngezinto okungezona izithu. Ube basijaja ngamahholo nje bathi uchaza esihlalo eMphela. Basijaja ngamahholo, basijaja ngama-crash, basijaja ngemigwaqo lengenele emakhaya. Ngabe ngcono. Angithi ngisho ngathi ngiyobala kuphela isandla. Ngibalile la kwazi kwakuthathu. Sengiwelile ngenkosini. Ngithi kunehholo elikhona. Mawuphuma lapha nje enquthu udlula ulibona. Akekho umuntu. Yithi nokhansela nomkhandlu wasenquthu losibuku. Ngoba konke sikwenza phela sihlangene namakhansela. Intuthuko edidiyelwe sisuke siyenza sihlangene sonke. Nabo basuke bevumile amakhansela amanye amawadi ukuthi akwenzeke lokho esikucelela eNondweni. Naye umuntu acela okwakhe ngalanga khona. Kumanje kusho umuntu kune-crash esingakayidlulisela emphakathini ekhona lapha ezweni nje. Endaweni yenkosi Hlatshwane. Niyabona sengidlule kulesandla. Ngwelele 5. Kunehholo elise-5. Lale ngeke ihholo. Nami nje ngashadela kule hholo. Ngoba lale ngeke ihholo lapha nga-5. Likhona ihholo silifakile. Kodwa kuthiwa senze lutho. Asisebenzi somkhandlu wasenquthu. Sengiwelalele isandla ngoba ngibaya. Kune-crash lapha. E5 engakayidlulisela emphakathini eyakhiwayo kunenkolisa sekukubilile. Uyabona sengiseqile isandla singapha. Njoba namhlanje ngila ngizonethulela usonkontraki. Kodwa phambi ngomethula usonkontraki. Ngishilo ngathi senza ama-access road, imigwaqo engenele emakhaya. Phesheya indoni izongifakazela enkosini. Yonke le mizi lapha phezulu eRufana. Sayisi plant khona. Yayilungisa imigwaqo, ama-access road akhona. Phesheya lapha. Siyifakile iplant elungisa imigwaqo. Sasakhanda safana amapayipi senza ukuthi kuweleke lapha. Mawuwelela mawujika nje la ngase training center njengase Bottle Store. Sasakhanda ukwazi ukuwelela kule misi sayifaka inkwali lapha sayilungisa imigwaqo yangakhona. Umsebenzi wethu leningasijaja ngayo ama-access road. La eNondweni sake samletha usonkontraki sazomethula la. Sake sayiletha iplant yomkhaya. E5 sake sayiletha nangigwabini ngafakayo. Siyayiletha ya-rotate siyayiletha. Siyazi ukuthi sinecala kule plant umuntu esamletha lawo plant hlala isikhunjuzwa ngawo. Siyethemba ukuthi unkalo uzosikhipha kule nkinga manje. Yala abantu bala eNondweni abasala bagcina usonkontraki ehambe ngabakhokhela. Consultant nosonkontraki nonkala cela isikhiphe kuleyo nkinga. Usonkontraki khona uza kwenza usonkontraki wabale kwashiya abantu engabakhokhela. Cela nisikhiphe kuleyo nkinga. So ke namhlanje umphakathi wakithi eNondweni phekwa lezo zinto ezingaka sesiyibalile. Ngezibalo ezincane oma food parcel esisuke siwakhipha, izinkukhu esisuke sizikhipha, abama-catering esisuke sikhipha,
into zokubhaka esisuke siyikhipha, imishini yokuthunga esisuke siyikhipha. Baningi abahlomulile la eNondweni bezinto engiyishoyo. Angubali lezo zinto ezincane, besabala nje ingqalasizinda. Ngithi-ke uyabona ningasijaja ngakho, ningasijaja ngalokho, ngoba yiwona umsebenzi wethu. Angikwenzi-ke la eNondweni kuphela. Ngiwahambe lonke amawadi, from Ward 1 until to Ward 19. Alikho futhi iwadi engilikhethayo. Onke nje amawadi aseNquthu anayo ingqalasizinda. Engihlabiswe kuyo, ngathula usonkontraki wawenza umsebenzi wokuqeda ngayindlulisela. Bengibhizi nje ngoNovember ngihandover, njengoba ngiyibhizi manje ngoDisemba ngenza ama-solteni. Nangonyaka ozayo, uyabona nje lezi zinto engiyibalayo, nangonyaka ozayo ngizobe ngiyibhizi ngihandover zona. Ngakubalela iwadi kusuka kuWard 1, ngithi kwenziwani kuWard 1 kade ngihandover Ward 2 kuze kufika kuWard 19. Alikho iwadi elikhalayo. Yingakho ngithi cha thina soyishaya isifuba, soyincoma noma singanconywa, soyikhuthaza noma singakhuthazwa, soqhubeka siwenze umsebenzi. Siwenza nje umzila okuyothi ma kufika u-2026 mhlambe siphele sethi isikhathi, hayi sobe sikukhomba ukuthi kuphi esakuzayo isikhathi sethu. Angiphuthume-ke baholi nomphakathi wakithi eNondweni, ngingene kulokhu esize ngakho namhlanje. Ushilo ukhansela wathi idingo zonke zomphakathi mdla ubize umphakathi ula uzobala izinto oyifisayo ngangikhona na ibhala phansi. Ngenzela ukuthi njoba ngikhona ngimesekele ukhansela eyintweni ezifunekayo ngoba izicelo ngena kukhansela hayi kimi. Mina okwami ukumsupporta ukuthi lezo zinto ezicelwa umphakathi ukwazi ukuthi uyithole. Ngiyazi ukuthi nakhala ngama-street light nama-high master light lana kuthiwa o-Apollo, hhayi kusibekezelele usohlelweni siyakwazi. Ezinye izinto ezikupipeline esiyihlelayo ukuthi masithola inkece yokwenza lokho abese siyakwenza, ngoba phela zonke izinto zilawulwa inkece. Lokunye nokunye siyakwazi. Njengoba eshilo nje ukhansela ukuthi isifiso sethu sasifisa ukuthi lo mgwaqo la ngaphakathi ube yi-tar road, siyafisa ngenhliziyo. Kodwa kwathi makwenziwa i-quotation kwabonakala ukuthi inkece efunekayo iningi kakhulu. Kungafuneke sinike ithuba sokuhlele singakuhleleli futhi unyaka wodwa, ngoba phela somkhandlu omncane nenkece siyithola incane. Kusho ukuthi uma ngabe singakha sifake itiyela la ngaphakathi, kusho ukuthi kungavele kumonke lamawadi amanye awu-18 sisebenze uWard 6 kuphela. Kodwa-ke siqhamuka namaqhinga. Lokhu esizokwenza ukuthi sekunesikhathi eside umgwaqo wala eNondweni ungalungisiwe, bekhala amatekisi, bekhala umphakathi ngawo. Ngifisa ukusho ukuthi sizothula namhlanje la kwaWard 6 kumhlonishwa ukhansela uSimelane, sizothula ucontractor okuthiwa uMulti Solution Trading oyena ozosakhela umgwaqo. Uma ngabe-ke uhlukile-ke umgwaqo esizowakha, asizile ukuzolungisa ama-access road, siqashe usonkontraki ozokwakha umgwaqo. Ngaphambi kokuthi usonkontraki abe khona siqashe uconsultant uGraves Holding Consultant Engineers okhona la phakathi kwethu. Ngizobanikeza ithuba usonkontraki kanjalo no-consultant beze la ngaphambili bezowuthembisa lo mphakathi ukuthi lokho esithi sifisa bawenzele khona ngempela bazokwenza into eyiyo, bengabakhohlisi labantu, ngoba labantu siyabathanda thina, sibakhathalele futhi babalekile kithi. Sifisa ukuthi into esisuke sibenzela yona singabatheli ngodaba emehlweni, kodwa benzelwe into abayideservayo njengoba siyabahlonipha.
Ngizokwethula ke labo bobabili. Uconsultant ke hambe phambili wawubona umgwaqo wabona ukuthi yinto ezodingeka ukuze umgwaqo ube kahle. Lona esifisa ukuthi nenzele wona. Futhi umsebenzi wakhe sumqashile ukuthi uyena ozosimonithela usonkontraka ukuthi ufaka konke lokho akufake ku-drawing ukuthi kuzokwenzeka uma ngabe kukhandwa lomgwaqo. Uconsultant umqashele lokho ukuthi uzoqinisekisa ukuthi lokho akubone kuyisidingo sokuthi uma kuzolungiswa lo mgwaqo kufakwa usonkontraka ukufaka konke aze afike egcineni usonkontraka kwenzeke lo msebenzi. Imigwaqo ke ezolungiswa ihlukene kathathu. Oqala umgwaqo u1 kilometer ilongena la eBox Store ebekade ngosho uhambe uzoyoshona phansi uwelela uma uwelela ezwelishe lapha sithi safaka khona amapayipi sizofaka nalokho kuthiwa yini ngonje igama lakho amakini culvert la kuzokwazi ukuthi kuweleke khona noma ngeke kube ibridge elikhulu mayimvula zineke kakhulu angeqa phezulu amanzi kodwa uma ngabe selithe bakwazi abantu kuwela kodwa kusezukuba amapayipi agugulekayo uzokwazi ukuhamba umgwaqo uzofika ushayise emfuleni ezantsi. Umgwaqo oqala lo abazosikhandela wona uli-kilometer. Umgwaqo wesibili ozolungiswa ongena lapha ngaseBox Store ungene ngaphakathi uhambe ngomgwaqo uhamba amatekisi uma usufike Super bese uhamba ngaphandle uhamba ngale ngaseNgothe uzoyophuma la kuhamba khona ibhasi. Kodwa ke sibacelile ukuthi ngenxa yenkece ayizangisanele imali yokuthi wehle lapha nendawo la kwehla khona amatekisi. Kodwa ke esizoyilungisa lapha endaweni yakithi eNondweni. Siwathinte onke ke amavidiyo ungathi uyabuka ngalomgwaqo ozokwenziwa kule ndawo yakithi lapha eNondweni. Uhlanganisa ke nokufaka lokho kuthiwa ama earthworks. Earthworks yini enkala nambuza thethe eduze kwakho bese kuba i-installation of stormwater pipe kufakwa namapayipi enza ukuthi umgwaqo ungaguguleki lana suke channel amanzi. Bese kuba ke ukufakwa imaterial okuthiwa uG5 kushuthi inkwali ke iyahlukana kubizwa ngama G bathi ke uG5 lena bazobeyifaka beka bese kuba installation of a road sign kophinde kufakwe futhi impawu zomgwaqo kule mgwaqo la ujika khona ukuthi uyajika noma wenzani. Umgwaqo ke lo uzoqalwa ukwakhiwa ngoba nathi siyazi ukuthi sekuDisemba iinkontrakt zonke ziyavala. Uzoqala ukwakhiwa ngomhla ka6 January. Sibekele ukuthi sokontrakt no consultant sibekele ukuthi sifisa ukuthi lo msebenzi ngomhla ka30 June 2025 ubusuphelile 6 months esibekele wona. Sihlale sikusho ke lokho ukuthi sifisa ukuthi umsebenzi wenzeke isikhathi singakanani bese sihlushwa yibo sonkontraki bebambisene nama consultant bese udelaya kumsebenzi. Kodwa thina njengomkhandlo impela sisuke siqinisekisile ukuthi uma kubuka umgwaqo noma isakhiwo sothatha isikhathi esingaka ngiyanethemba ngicela ukuthi lokho esikuthembisa abantu isiqubulo sethu nje siyasithi sethemba njengomkhandlo waseNqunu siyasithi sethembe ngentuthuko enqunu sifisa ke nezokwethembeka lokho esizokusho kubantu ukuthi kuzokwenzeka in 6 months time sonkontrakt consultant
Sicela noma khona ama delay kube ilajwayelekile eyivula nani okwenza ukuthi makuneyivula kusetshenzwe. Nalokho ke seningakufica ngaphambili. Kodwa lo imigwaqo ekhona akukho madwala enizobe niwabulala lapha. Sicela ke kugcineke leso sikhathi. Kusho ukuthi ke umgwaqo uzothatha isikhathi esingango 6 months. Lo mgwaqo futhi ke siubekela inkece leceleni engango 7.9 million. Iyona mali ke siyibekile ukuthi izokwazi ukwenza wonke lo mgwaqo uzuphelele. U7.9 million. Lapha kazoba khona amathuba omsebenzi azoba khona. Njengoba ngisho nje ikhansela ngithi akwenziwe ijustice. Kuqashwe laba abantu abanye. Bathi becomplainayo. Phela abantu nawe ufuna ube ne-strategy khansela sokubiza abantu emsebenzini. Sokubiza abantu emhlanganweni. Uyabona nje uma ubiza abantu bangafika emhlanganweni ufuna uqasha. Khona abantu bezoza emhlanganweni. Hayi umuntu asibhalele inbox, asibhalele WhatsApp. Ethi noma nje ucoshe iphepha. Solicosha manje iphepha. Asizolicosha WhatsApp, asizolicosha Facebook. Bazoba khona abazocosha amathuba omsebenzi abo-80 bese kuba u-CLO bese kuba ke u-security. Ikhona ke inkece ofuneka bayithole kodwa le nkece umuntu ayishiye ibhaliwe lapho ukuthi i-rates ye-labor ibiza malini bese kuthi imali ye-security i-fixed ngenyanga. Ikhona la kimi ngeke ngiyikhulume edlangalaleni ngiyokhuluma nabaqondene. Imali ka-CLO i-fixed nayo ikhona la ngiyoyikhuluma naye ku-CLO. Ngiyangikhuthazela angisho ukuthi ngithi ukhansela kenza lokho engikushoyo kodwa ngiyangikukhuthaza lokho. Ngiyangifuna nikuzwe nani emhlanganweni ukuthi ngiyangikukhuthaza ngoba u-CLO ngixhumanisa kakhansela nomphakathi nosonkontraki. Ngiyangikukhuthaza ukuthi lo msebenzi engazi ukuthi unganikezwa ama-ward committee ngoba ama-ward committee funa nikwazi ama-ward committee awaholi anikezwe insipho futhi make waphutha emhlanganweni wama-report ama-ward committee kwansipho leyo akayitholi. Kodwa mningi umsebenzi abayenzayo belekelela amakhansela. Kodwa ngibona ngathi abasebenzanga kahle lapha ngoba abantu abekho bayifiwe. Kanti ama-ward committee yiwo ufuna lekelela ukhansela atshela abantu ukuthi phelelani lapha kuzumeya kuzumkhandlu ngoba kuzile nje umeya wedwa. Njengoba nibona amakhansela angaka kuzumkhandlu wasenqubo funa abantu baphelele basenondweni. Futhi-ke anwenzanga kahle umsebenzi futhi ningamgolozeli ukhansela nithi angiqashe ngiqala umbono nje wami nesiphakamiso sami nesifiso sami leso. Kodwa mayibona ukuthi ukhona umuntu ongawenza kangcono umsebenzi wokuba u-CLO amandla kuyo ukhansela. Ngiyangifisela ukuthi hlalo wosomabhizinisi nonobhala ukuthi uma ngabe kuze umsebenzi endaweni usonkontraki akasukusina nje ayibethele ubusonkontraki sonkontraki ngiyakusho nje nomphakathi uzwe ukuthi u-30% uwosomabhizinisi abancane basenqubo. U-30% uwosomabhizinisi abancane basenqubo. Engabeka usonkontraki sesineyibethele.
kuwo wonke umsebenzi sewuthatha wonke umsebenzi osomabhizinisi abancane basenqobi bengasatholi lutho. Bosomabhizinisi abancane hlalo nonobhala umsebenzi wosomabhizinisi abancane uphethwe yini? Bakhona ngaba la enondweni ababenhlupha la ngaphoka Nkosi ngiyambona. Ngimlayela ukuthi khona usihlalo, khona unobhala, khona ikomiti. Yana ekomidini. Nani ke ikomiti. Uma umsebenzi ulapho kuleyo ndawo. Anoba bheka phela abantu bakuleyo ndawo bangabukeli. Kodwa akanilawule emsebenzini wenu. Kodwa noba bheka phela. Akhona amanye amathuba omsebenzi ukuletha kwama-toilet kodingeka ama-toilet la kusetshenzelwa khona amabili elabesilisa nabesifazane. So kutra kufuna wazi ukuthi kufuneka ama-toilet. Ama-toilet ufuna abe la kuyi-local. Bakhona abantu la local abaqashisa ngama-toilet. Kungalandwa ama-toilet le indawo leyisedini. Abantu bala enquthu bayibuke nje. Abantu bala enondweni bakubuke nje kuze kuhambe. Mhlambe ke ilokho ke engizonethulela khona namhlanje ukuthi sizonilungisela umgwaqo nokunye futhi okuyisidingo somphakathi wasenondweni. Kodwa kuwumsebenzi wethu njengomkhandlu wasenquthu sisazoqhubeka sinenzele okwenu ukuthi niseseke nisibekezelele nikwemukele lokho esisuke sikulethile nikuphathe kahle ngoba kuyini nikuphathe sokuyikhali zamantombi. Uma kukhona ezinye izinto ngiyangikusho uma ngisemphakathini ngithi mangabe kukhona ezinye izinto enikhalaza ngayo yabo nje nalento iyayisiza into ka social network kodwa manje abantu bayi-abuse bayisebenzisa kabi ngoba bayisebenzisa abantu abasabikeli lutho ama-ward committee abalibikeli ikhansela uthola sebepika nje ko-Facebook sebepika nje ko-WhatsApp. Umuntu unenkinga ethile noma ukulungisela ukagesi noma unenkinga yamanzi akakhulumi no-ward committee akakhulumi nokhansela. Futhi ngithatha isinqumo-ke mina sokuthi emagrupini la sinawo angisezi ukuphendula ngoba sometimes uthi uyaphendula egroupini uphendula umphakathi bese bekukhipha ukhulu. Ngiyakholwa abantu basenondweni bayangazi ngiwesele indodana sengihayo isikhothi. Uyabona ke uma usukhuluma okunye ukuzokukhipha okholweni ngiyancamela ungakuphenduli. Uma usuthole inkundla yezokuxhumana uthola ukuthi uthola indawo la ozongehlisa khona isithunzi hayi ngikushiya nawe ngeke ngikuphendule. Sengithatha isinqumo nje sokuthi hayi angisekuphendula nje noma yikuphi noma ehlangana kodwa umuntu ngiyamhlonipha njoba ngasho nje ngaphinda amazwi ami ukuthi ngihlala lapha phesheya 5 uyeza kini 5 makhona ufuna ukusho uyasho ekhanseleni uyasho ku-ward committee ngoba phela kufanele ukuthi ugxumele kimi ushiye u-ward committee ushiye ukhansela ngoba ufika kimi uzobuyisela kukhansela. Phela ukhansela waleli ward akakhethwanga naye wakhethwa abantu basenondweni baphuma bayikhona zokuvota akakhonjwanga naye ngitshela wakhethwa yini umphakathi wasenondweni nakhetha usontuthuko wethu. Uma kuneyinkinga nibikelayo mina ngasho ngathi uma kukhona inkinga ekhona afisa ngumlekelele ngayo ngiyomlekelela ukhansela kulokho ayobe ekudinga. Kusasa kuzobe ngizuleke ukuthi mhlambe esinye izathu esingenza ukuthi abantu bangabe bikho la asazanga beqondanile noma bengeke kusabalula ukuthi sihlele isisuku namhlanje nezwe nje manje kuseni nami ukuthi uyafihlwa kudadewethu uMabo lokuthiwa wahlaselwa zigebengu bambulala esiuphephiselayo ke umndeni wakhe nomphakathi wonke wasenondweni esifisayo ukuthi sibambisane isimo esinjalo singabibikho. Ngithenge sonkontrakt no-consultant ngicela nezelanga phambili nizoyichaza umphakathi emthini ngobani nokuqinisekisa umphakathi ukuthi umsebenzi nizowenza
nizokwenza umsebenzi obafanele labantu basenondweni utshengisa ukubathatha serious nokubahlonipha njengoba thina emkhandlwini siyabathanda siyabahlonipha laba bantu sazi ukuthi badeserve into ebafanele nehloniphekile. Cela sonkontraka ezingaphambili no consultant bayichaze bese beyethembisa ukuthi nje kulo 6 months bazowenza umsebenzi bawuqede. Okunye ke ngifuna nokuthembise la ukuthi ngaleli langa sendova lo msebenzi ngoba ngizobuya la emva 6 months ngibingelela umphakathi waseNquthu, ngibingelela nabaholi bonke abakhona. Ngibonge nje ukuphumelela ufika kwenu isikhathi sikaDisemba kubhizi kodwa ngizizwa ukuthatha isikhathi sahlela umphumela sakwazi ukuthi size sibuye kakhulu. Igama lami ngokwenza inkosi wakwamzimela phansi kwekhampani eMulti Solution Trading. Ngiyathembisa emphakathini waseNquthu ukuthi umgwaqo sizowenza ngendlela esobe siyalelwe uconsultant sobe siyalalela yena sizokwenza konke okusemandleni ethu ukuthi uphele ngesikhathi noma kuba nama-challenges-ke emvulayo isikhathi esiningi ndiye isiphazamise kodwa siyathembisa ukuthi sizokwenza ukuthi siwenze ukuthi uphele ngesikhathi. Sizobe silalela yena sizobe singaphansi kwakhe uconsultant silalela ukuthi khanda kanjani uzobe sibhekile naye ukuthi senza ngendlelani konke cishe nomasipala naye uzobe eyithole.